UMthandeni Gcokama Elisha umfokaManqele uthe ehambela eGoli ney'nkabi zakhe wabona uhlobo lwemoto akangazange alubone selokhu wazalwa. Ube eseyitalabha le moto washaya adume ngazo. Le moto uyifanise nesitho somuntu wesilisa sangaphambili. Walibeka igama ukuthi yini leyo, isiZulu asitolikwa. Ngiyaqala ukubona imoto efana nepipi kanje. Futhi iyipipi kuphela kwayo. Iyipipi kuphela kwalo. Imi kuba yipipi kuphela kwalo. Ngiyaqala ukubona imoto efana nepipi kanje. Futhi iyipipi kuphela kwayo. Iyipipi kuphela kwalo. Imi kuba yipipi kuphela kwalo.